uhlokofu baba ungema umama wakho abantwana bakho Nkosi yesizwe noNdlunkulu wenkosi nangihloniphe phakathi kwethu uNdlunkulu abefundisi bonke abakhona nabasizi babo bobaba bomama nonke ngegama laJesu sanibona sekuseni manje kulendawana nje yokusekusile amen enye divorce yami yashushuzelana ngithola sowulele uthe mawulala khuleka I won't be offended iphutha ke kumina ivoice yami inenkinga thatha kude amen but thank you so very much mangizwa kuthiwa khona uNdlunkulu wesilo ngibese ngikhumbula ukuthi kambe kumbhalwe incwadi ngabhala izincwadi uNdlunkulu ezinhlanu ezikhuluma ngokukholwa volume 1 to volume 5 introduction to faith sikhona la kulo mfana ekuthiwa uLwa kodwa ngiyacela lezi ngiziphe uNdlunkulu lapha esigodlweni kube nezincwadi nje ezinekhanda likaMsimanga ngiyacela shali uNdlunkulu izandla singamshayela izandla Mark chapter number 9 verses number 23 ngicela ukuba ngihloniphe phakathi kwethu uBishop uMthweni siyahlonipha kakhulu uBishop ngicela ukuhlonipha umpostoli umama wami uduma egameni lenkosi ngiyahlonipha kakhulu mama amen siyabonga kakhulu ngibingelela namakholwa amakhona la eShepstone amen ubaza abazalwane bami bahlezi ngalapho nakukhala isandla ngala ngiyababingelela nabefundisi basesontweni sonto lonke lila egameni lenkosi amen ufike-ke nabefundisi namba oshusha oZodex nomfana wami ukhona la esixukwini ubaba uHlofu umbize ngompostoli kanti recently usanda ukuzibiza ngopastor Msimanga ngathi wenza kahle ngasondela kuprofet akuhle ngalapho pastor no-apostle aphelele lapho Mark chapter number 9 verses number 23 I'm gonna pick up a statement ngizame ukusebenza ngoba umhlongo ushumayele kakhulu akusadingi isibili esixakela manje sifundele kwelaka noNgoma iBhayibheli verse 23 uJesu wayesethi kuye uthi uma kunamandla konke kuyenzeka kulowo okholwayo mangifunde a New Living Translation what do you mean if I can Jesus asked anything is possible if a person believes mangifunde kwi-Passion Translation Jesus said to him what do you mean if you are able to believe all things are possible to the believer
ngicela ufunda lokugcina kuthiwa imessage akusiyo iBhayibheli ofuna ulifunde njalo kuye lisho izinto ezinhlanhlathayo kodwa sithathe kule statement. Jesus said, if there are no ifs amongst the believers, anything can happen. Mangibeke nje istatement sokhele ngiyabingelela ezimbalwa nje zokuthi ngoba sekusile sibe nento esizothi kwathi makusa inkosi yathi ithi mabe kuthiwa ngibeka isihloko befundisa abahloniphekile esingesisona isihloko setheology enkulu isihloko nje. Faith is your capacity to receive. That capacity is built by the continuous hearing of the word. And your revelation is your faith. Ukholo ubungako bakho amandla akho kwamukela. Lwakhiwa ukuzwa njalo njalo izwi. Isambulo onaso ukholo lwakho. Faith is the capacity to receive. Ngamanye amazwi wamukela ngangokukholwa kwakho, hayi ngangokukwazi kwakho ukwenza. Yena unakho ukwenza nangaphezulu. Kodwa uthatha nje ngokukholwa kwakho. That's what we call a capacity. Ngamanye amazwi ukholo lwakho lona oluqalayo ukuthi uzothatha kangakanani kumnini mandla onke. Manithi amen. Mayiqala intshumayelo ngazi uxakeke ukuthi kazi siyophelela phi kulo baba ubekezela bekezela ngoba wena uqala uzokhala bekezela. Faith is your capacity to receive. Akekho owamukela ngaphezu kokukholwa kwakhe. Wonke umuntu wamukela ngangokokholo lwakhe uJesu yedwa kodwa. Makwenzeke kancane akusiyena uJesu wenze kancane, wena uthathe kancane. Fana uthiwe kunamanzi emgqomeni bese kuthiwa hamba uyowakho, wena udecide noma uthatha ibhakede noma uthatha inkomishi noma uthatha ujeke. Uzobuya ngalesitsho phambi phethe sona. Faith is your capacity to receive. Ngamanye amazwi mangekho lutho esandleni akusho ukuthi akakwazi ukwenza lutho. Usho ukuthi isandla sithatha ngalutho. Faith is your capacity to receive. Kwesinye isikhathi ungazicathi uNkulunkulu kude kanti useduze, isho njalo incwadi useduze. Wena ohluleka ukuthatha ngoba mawuzwa kahle eBhayibhelini kuthiwa wathi uJesu ngizwa amandla ephuma la. Ubani ongithintile bathi sikuthinta sonke. Mangiphinde uJesu wathintwa umama thizeni. Wathi uJesu ngizwa kuphuma amandla. Wasethi uJesu ubani ongithintile bathi sikuthinta sonke. Wasethi fakazana. Wafakaza umama yedwa kodwa bonke bemthinta. Zawuphinda wogcina bonke babemthinta kwasho lo ngesikhathi uJesu ebuza ukuthi ngizwa kuphuma amandla wathi hayi sikuthinta sonke. Wasethi fakazana. Kwafakaza umama yedwa wathi ngizwe ngawo ngisekhaya. Ngase ngithi mangase nje ngibamba umphetho udaba lami luzolunga. Bonke babethinta khona babegula bathinta baqhubeka bagula. Basho ukuthi kunomama ongathinti ngesandla uthinta ngokholo. Your faith is your capacity to receive. Wazi uhamba usithuka ukuthi asicotshwanga. Sicotshwe sagcotshwa siseziswini. Sizalwe sesicotshiwe. Wena uhluleka ukuthatha.
Your faith is your capacity to receive. Makungenzeki ungabuki thina, check ukholo lwakho. Ngoba khona indoda eyahluleka ukuthatha uJesu, iyahluleka ila sifunda khona. Seyifike nomntwana. Yathi uJesu unamandla. uJesu yabona nayo lento umosha isikhathi akubuzwa amandla la. Mase wafika khipha ukholo, amandla azo respond. So I'm just saying that faith is your capacity to receive. And that faith is built by the continuous hearing of the word. Maungalizwa ayizwe. No kholo lakho lumile lu stagnant. Usagcine ngokholo lokusindiswa wathatha uJesu. Kanti ukholo mawusu uthathile uJesu, after that you live by faith. Romans 1:17. You live by faith. Uphila ngalo ukholo. Manje ke into efuna mayenzeke wena ukuthi njengoba sowuthathile uJesu sikusize ukuthi wandise ukholo lwakho. Yasimase kufanele uphile uphila ngangokholo na. And I'm saying there has to be a continuous hearing of the word. Mawungalizwa njalo izwi ukholo lwakho lumela awagcina khona ukuzwa izwi. Alikhuluma ukuthi alikhuliswa ukuthi sajomba sakhala esontweni. Singakhala sonke siphume nokholo olufanayo. Until we hear the word, faith grows. Faith has a routine, the only routine yokukhula ukuzwa izwi. Make wazwa izwi awuqhubeka ufana. And lokulizwa njalo izwi, it calls what you are hearing about to be real. That's what we call faith. Umizwa ulizwa njalo izwi lokuzwa njalo izwi. The level of the reality of what you are hearing about iyanda. Uyabona asenje nje sibone mawulukuzwa njalo ngesigebengu, uzwa njalo ngesigebengu noma singekho gcina sesikhona. Because lokuzwa njalo, it caused the things to be real. So lokulizwa njalo izwi kwenza ukuthi lento oyizwayo ibe real. That reality is called faith. Unokholo ngangokuzwa kwakhe izwi. In fact, to be honest with you, the level of your faith is equivalent to the word you have been hearing. And the proof that you have been hearing the word is your faith. And the proof that there is faith in you is the result you have in hand. Impumelo naye esandleni ikhomba intshumayelo tuzilalela. Mangiphinde ke angithi intshumayelo obuzilalela zikunikeza ukholo nalo. Lo kholo nalo lukunikeze lemphumela esesandleni sakho. Awukwazi ukuzwa ngokugula bese uyaphila. Awukwazi ukuzwa ngokuhlupheka bese uyacepha. Because whatever you are hearing about, it becomes real for you. Ngamanye amazwi lokuzwa njalo kukwenza i-environment ibe conducive for manifestation. Ngizokwenza isibonelo. Manihlezi endlini nikhuluma ngenyoka, anaconda, nikhuluma ngenyoka enamakhanda awu-7, nikhuluma ngenyoka, nikhuluma maniqeda lo kade ekhuluma kakhulu athi uyasukuma kuwipeni. Nimshayo onyaweni. Ajombe ngokukhuluma kwakhe bese ngiyabuza ukuthi how yini bese kusho yena aqala athi bengithi inyoka. Kodwa usho ukuthi la endlini sisendlini akho nyoka. It's just that when you were releasing the words, it affected the atmosphere to make the atmosphere to be conducive for manifestation. Iba khona noma ingekho kumele wayikhola. Mayizwi lingafikanga ungalindele ukukholwa ilutho. Ngifuna nje ngingakayileli point lesibili awu4 ama-point leqala sengiyaliqeda. Ngingakayileli lesibili angikutshele nje ukuthi ufuna ukukhetha ukuthi ulalelani. Kodwa mongayindawo ungalalela konke. Mongafuni lutho ungalalela konke. When you have no desire, no expectation, no goal, no vision, no purpose in life, ungalalela everything.
But if there's a desire for the next level into your life, ngiyakululeka sukulalela yonke into. Abasonto sontweni ngiyengibaluleke ngithi the first thing you listen to umsimanga lawa engumfundisi wakho. Wena ngiyena umfundisi wakho, ukhona umhlobo umfundisi wakho. Mina ngisho la abasonto sontweni ngithi lalela ke umuntu oqala ufuna umlalele umsimanga. And then after that so ngalalela ke nabanye kodwa ubheke ukuthi bavumelana nomsimanga. Ngoba mina ngilwelithube nemphumela empilweni out of this way ngoba akekho ozwizwa aqhubeka afana. Uma impilo yakhe imile check ukuthi ulalelani, mhlawumbe ulalela ingxova and it's bringing confusion to your life. Zawuphinda you know kulula nje ubukela nje uNkulunkulu mayefika cishe ngakhuluma amagama ababe maya ngisengikhohle ukuthi angikho esontweni kube ngisesontweni bengizothi bukela uNkulunkulu mayefika kule mfene seyidlile kulathwe ingahle khona ahambe yacashe yanqunu siyabuya uthi uNkulunkulu kuyena athi ethi yona ngizizwe lakho ngabaleka kanjani njalo usethi uNkulunkulu ubani othe because you are a consequence of a particular word. uNkulunkulu uthi kuAdam ubani othe ngoba uyazi ukuthi lokunquna kuzifikelanga. Somebody had said something and you decided to believe that and you became that declared word. Kusekuseni kakhulu kodwa ngibekezeleni bantwana basekhaya konke ngiyithungayo la. Amen. I'm saying amayimazi lokulukuzwa njalo izwe uzofana nalo. Lokulizwa njalo izwe because njoba ulizwa kukhula ukholo, njoba kukhula ukholo yonke into izovumelana nokuthi akube njalo. So I'm saying the first thing efuna nje sivumelane ngayo ukuthi ukholo lwakhe is your capacity to receive. And that capacity is built by continuous hearing of the word. Ulizwe njalo izwe. Ikhona bazana bami. You know, I was talking to Bishop Ohlon Pegile Omasheshi after Adela Sidla isidlo ngithi mina ke ngiyacela ukuguga njengaye. Ukuguga kufana. Khona abaguga baheme. Manje ngithi kuyena ngiyacela I send respect ukuthi uwema ngisho uwema uxoxa nje ushonele uzuyositha. Sibuye sikulandela ugcina ungafika ndawo uzothi ayisifala amehlo sithandaze. So ngithi mina uBishop ngiyacela ukuguga njengaye uBishop Omasheshi because indlela ajule ngayo embhalweni ngeke kusho ukuthi unale yaminyaka. Mayibonge Nkosi. So I'm saying lokuzwa njalo izwi kuzakusiza ngoba ikona okwenza ukuthi njoba ulizwa ugcwala ukholo uzoba nemphumela lokho okuzwayo. Ngeke ufane nenye into uzulizwe uzofana nalo. Isystem yakubokalizwi ukuthi lo yolizwile afane nalo ngeke ube enye into. Ngicela ngithi amen. So I'm saying then ke nalo lelizwi onalo lincike esambulweni onaso. Akakwazi ukuba bemncane kuwena bese izinto ezinkulu. The revelation that you have about God will determine the results that you shall have from Him. So uNkulunkulu kuwena elingana nabanye uzokwenza into elingana nabanye. Mawubona ngosengcwele wandile. Mawubona ukuthi cha angaza thithi hayi lo uNkulunkulu ngiyazama kodwa ngathi akwenzeki lutho. Ufuna ucheck ukuthi isambulo naso ngaye sithini. Have you reached a level where you so conclude ukuthi kubona bonke othini? Because you must come to that level where you conclude ukuthi kubona bonke othixo akekho njengaye. Because it is from that revelation that you are able to have results that are beyond normal. Awukwazi kuba nemphumela efana abanye abathandazwayo abacelwayo abayenzelwa zonke izinto abazenzayo uNkulunkulu omkhulu. So uNkulunkulu emkhulu kuwena inature kaNkulunkulu ukuthi mase kukhona sembhaqile abese inyusa izinga. uNkulunkulu akafuni uhlale uthi sengiyamazi.
ufuna ukuthi mawuse umtholile thunje bese ke aphinda kuhlebele, there's another dimension khuphukela phezulu. uNkulunkulu, he does not remain the same. Akafani, abantu futhi ngeke azafane. Udidi izingelosi angazi kuningi zahlala naye, zididekile uyena, zibuke zimemeze igama elilodwa nje, wehlukile. Ubonani wehlukile, nizwani wehlukile. Uhlezi naye lapha. Thina simvakashela ngokukholo, yena simbona ngamehlo. Khona zimbhekile sithi wehlukile. So uNkulunkulu ufuna kube life experience yakho kwehluka kwakhe. Manje uma ungenasi isambulo, uma uNkulunkulu omile nempilo yakhe ibanjalo, nikhona abazali bami. Abanye abantu bayazi uNkulunkulu angabasindisa kodwa abazi angabaphilisa ezifweni. Abanye bayazi angabasindisa kodwa abazi ukuthi angabakhulula ekuhluphekeni. Yabona, uncike esambulweni onaso ngaye ngoba uzosebenza ngokwesambulo naso. Nasi isambulo, it has to be an enlightenment from scriptures. Ngeke ukuthi unesambulo nje usithathe emoyeni. You must prove it from scriptures. Ngoba imibhalo give us guidelines from whatever revelation that you are claiming. Ngoba funa sime phezu kwemibhalo or else sizoduka. Mangiphinde kokugcina. Where scriptures are not known, faith is misplaced. Umibhalo ingaziwa, ukholo lubekwa noma ilapha. And here is a danger, nilalele kahle kufusa noseceleni kwakho kule statement. Here is a danger, wherever you put faith it shall work. Wherever you put your faith it shall work. Uma nje ungatibeka emanzini azosebenza. Wherever you put your faith it shall work. Mouth decide ulibeka entambweni izosebenza. Mouth decide ulibeka emafutheni. Wherever you put your faith shall work. Ngoba kuzoba ukuthi ukholwe kangakanani and you shall have result. But for believers, their faith is guided with scriptures. Laba abakholwayo ukholo lwabo lumi phezu kwemibhalo. Awukwazi ukuthi uyakholwa ungeke ukhombe ukuthi kulotshiwe. Why scriptures? Because imbhalo aligns you for eternity while you profit on earth. Ngoba imbhalo ayifuni ulahlekelwe izulu uzuze umhlaba wonke. Imbhalo ayifuni ucebe uye esihogweni. Imbhalo ayifuni uphile ezifweni kodwa ekugcineni uye kulahlweni. So imbhalo brings consciousness of eternity. Imbhalo ivusa unembeza wengunaphakade. Once I profit through faith and living on this earth, but I'm not missing eternity. Ngoba kubi ulizuza lonke izwe. Ngoba kupossible ukulizuza lonke izwe. Ngisho uJesu wathi kuyomsizana umuntu ukuzuzwa izwe lonke. Ngoba noma umuntu engenaJesu izwe angalizuza lonke. Ngizawuphinda kokugcina ngoba uJesu uthe kuyomsizana umuntu ukuzuza izwe lonke. Kupossible abe nemali yonke, abe nezimoto zonke uJesu engekho, abe nemizi yonke uJesu engekho, abe nayo yonke into uJesu engekho. Ngoba kupossible ukulizuza izwe noma uJesu engekho. Manje ukuthi uJesu for believers ufuna bazuze both. Ufuna uzuze izwe nengunaphakade. Ungatholi izwe bese ulahlekelwe ingunaphakade, because eternity is far much better than gaining the whole world. Mangiphinde kokugcina ingunaphakade elidlula yonke into ongayithola la. Manje ngesikhathi abasezulwini bekunika imali, bekunika cishe ngathi umshado, I don't think ba interested lapho kodwa ngenzeka abakunike bephilise ifweni. Ayiwalimala their sister besethandazini mphendule Nkosi for the sake of this mountain. Ngesikhathi abasezulwini bekunika konke lokhu at the same time. Bathi ungakhohlwa ukuphila phakade ngoba akufuni uthola imali bese ulahlekelwe ingunaphakade. Ukholo will cause you to have money but don't miss eternity. Ukholo will give you houses, ukholo will give you cars, ukholo will give you people but don't miss eternity. Ngoba far much better thing ingunaphakade. Ingunaphakade lidlula ukujabula la, ingunaphakade lidlula ukugida la, ingunaphakade lidlula yonke into ongayicabanga. Ingunaphakade is the
target of every believer. Into ofuna uyilwele ukuthi ukukholwa ka must be guided with scriptures. Ngamayimazi now and again kuloko engikholela ukuthi uNkulunkulu uzongenzela kona, uNkulunkulu unamandla okungenzela kona, kodwa ngiqaphela ukuthi angikuthole at any cost. Mangiphinda kokugcina kulelo point sokhele uNkulunkulu vese uzonginika le moto, vese uzonginika lo muzi, uNkulunkulu vese uzonginika lo msebenzi, uNkulunkulu vese uzophilisa umntanami, uNkulunkulu uzongenzela kodwa I don't have to get it at any cost. Kufuna mangithola ngikuthole nengunaphakade. There has to be a balance in the result that my faith is giving me. Akufanele ngithole at any cost. And then we come close. Kuyangisizana ukuthwala. Bese ngiza la ngithi sokwenza iThanksgiving sibonga uNkulunkulu kanti ngiyazi ukuthi lento njengoba isifikile iphakade selilapho. Ya manje bazalwane bami ingalahleki intshumayelo yami. Manje ukukholo lugayidwa imibhalo so that whatever stake noma isiphi isinyathelo engisithathayo engikholwa uNkulunkulu uzonyakaza kusona kodwa ngiyiqaphele ingunaphakade. Manje angazi nakholwa nini thina sakholwa kuthiwa ingunaphakade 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 uyolichithela. Bazalwane bami thina sakholwa sikhunjuzwa ngephakade. Uthi makuthiwa yini oyifunayo uthi ekugcineni ngifuna ukuba ngibe naye ephakadeni. Manje imibhalo iyaku-assista in the journey of your faith. Imibhalo iyakuwola, imibhalo iyakuqondisa, imibhalo iyaqinisa ohambeni lakho lokukholwa. Ngiyakululeka namhlanje yazi imibhalo ngaphezu kwabashumayeli. Ngiyacela ukukululeka, ngiyacela nje ukukululeka ukuthi yazi imibhalo ngaphezu komsimanga. Uma umsimanga sebekushumayelile walizwa yizwa hamba uyobheka kulotshiwe yini ngoba abanye baduswe ukukholwa amagama ethu bangabe besakholwa okulotshiweyo. Angikwazi ukuziba okulotshiwe ngoba kushumayela umsimanga. Umsimanga akanazulu. Mangiphinda imibhalo awubazalwane bami. Imibhalo iyasisiza ukuthi uNkulunkulu uzongenzela kona kodwa not at any cost. Angishiyele lo point ngoba uzosuke siphazamiseke. So isiluleko nje sami ukuthi ufuna wazi imibhalo because imibhalo ingekho ukholo libeka noma ilambi bese uba nemphumela ucathi uNkulunkulu kanti no so ulahlekelwe ingunaphakade la. So imibhalo iyakusiza ukukhalima la sifunde khona istatement esifushane uthi lo bhalayo uthi uJesu wathi, what do you mean if you say if I can? Usho kanjani ukuthi mangakwazi? Wasethi ngoba kokholwayo all things are possible. Kokholwayo akukho okungenzeki. Four things nje basale bami bese ngiqedile. Le statement lesi ngifuna nje sisibuke sizama ukusihlaziya ngezinto ezo4. The first thing the statement says ukukholwa will give you life without limitations. The statement sithi make wakholwa wokwazi ukuthi there are no limitations. Make wakholwa there are no boundaries. Make nje wakholwa indlela yakhe izobalula. Nikhona bazalwane bami because mama imazi uthi ukukholwa puts you in the terrain of possibilities. Yabona kusho ukuthi noma ungaphonseka kodwa ezokwenzeka. Awubazalwane angazi noma writing uthiwa loyo okholiwe loyo okholwayo all things are possible. Mama imazi ngathi ukukholwa put you in a terrain that has no limitations. Usho ukuthi noma ungabekwa kodwa ezokwenzeka. Nikhona abazalwane bami
And isibonelo esihle kule statement sam usibona to the journey of the Israelites recorded in the book of Hebrews 11. Mabe sixoxela ngohambo labantwana baIsrael. Ila sine proof yakhona ukuthi okholiyo abesavimbeka. Hawu Nkosi yami angiphinde mawubuka uhambo nje labantwana baIsrael ila uzobona khona umuntu make nje wakholwa impilo yakhe ayisena kubambeka ayisena kuvimbeka ayisena kuvinjezela inabantu nje ngeke ungathiwa kuthiwe seyimile nikhona abazalwane bami ayibisavaleka bazalwane ngezokuthiwa khona into ezivalwayo umuntu nje make wafika ukukholweni. You live in a terrain that has no limitation. Kamamazi noma ujika right noma ujika left noma ubheka phambili noma ubheka emuva ayikho into engabeka umuntu ithi sobona ukuthi uyodlukaphi bese ngempela ubambeka ngoba it's a terrain of possibilities. Buka nje abantwana baIsrael uma befuna amanzi azophuma la engakaze aphume khona. Inature nje wandile inature nje yedwala inawo amanzi idwala njalo into engeke uyithole ungaliqhekeza manje silibeke la into engeke uyithole amanzi kodwa uma umuntu nje ehamba in the journey of faith kwenzeka nongakaze kwenzeka. uNkulunkulu watshela uMoses wathi bafuna amanzi wathi ungaye emfuleni ungafuni imhosha bazalwane ngani ukusufuna imhosha nani vele ukhombele lidwala ngishaya lidwala uMoses washaya idwala waphuza abantu waphuza imfuyo waphuza yonke ngoba okholiwe nje ayikho into engama ethi sobona uyohamba ayikwazi ukuthi iBhayibheli lithi bathi besahamba kusemnandi wenjalo bafika amanzi akhona kodwa ababa nakhona futhi abatatazeli ngoba umuke wakholwa ayikho into ekuthusayo bathi amazimeba abantu bozisihleshana wathatha amashabo wafaka la kwashobona bathi amtoti ngoba uma ukholiwe nje ayisekho into yobuyime bathi bayaqhubeka bayahamba kwavala ulwandle olubovu kwathi wayakusahambeni uMoses wabheka phezulu wathi makade subheka mina thatha induku uyiphakamise wayiphakamisa ulwandle lafuleka bawelela ngaphesheya woma ukholiwe ayisekho into yoba imi ngoba kuthanda wena loyo kholiwe ngeke bazalwane bami namhlanje ngiyaqinisekisa mawuke wakholwa uyoshintsha umlando make wakholwa uma kunomgibo waziwa ukuthi lo mgibo akamsimanga bonke mabefika oshada bonke mabafika la bafike bami ingane zakhona zima la nabomkhulu bakhona baphelela nabokhokho akuweleki la kodwa mhla kufika okholiwe ukholo takes you away from the limitations. Uma bebambekile zofanele kuxoxe lekhaya kuthiwa usibanibani wabambe usibani bese kuza kwena bafaka ubonke give me monitors usonde nje na ungifake le monitor la ngithi ngasikhathi nje kubalwa inkinga zakini ukuthi usibanibani wabo ukuthi usibanibani wabo ukuthi lekhaya babalwe base kufika kuwena kuthiwa kodwa usandile fakela khoba igama ngithi mase kufika kuwena kuthiwa kodwa usandile ngoba wanende wakholwa waphuma entweni abokhokho bafa bengaphumanga abomkhulu bafa bengaphumanga kodwa wafika okholiwe ukholo uzokwenza ujombe la ungajojwanga khona nikhona kodwa ukholo luzokuwelisa laba ngawelanga khona ukholiwe make wakholwa no limitations no boundaries mawulamba imvula ngeke yehle amanzi yokwehla ukudla nalahleka mawulamba nje ukholiwe ngeke kusehlika amanzi lokwehlika ukudla mangale wena futhi uthi what is this ngoba okholiwe God will do whatever it takes for a believer to live in the possibilities ufike kanjani la ukhona if you do not have a testimony of your faith working for you namhlanje I'm challenging you konke esebenzayo ukukholwa ukholwa lifuna ubalo lenkinga
inkinga zakini makubala inkinga zakini kufanele wena kube khona ekuphebeza babuza ukhishwa yini nto yakholwa makubala nje izinto esithula abantu lekhaya kubala kuthiwa no nayo ufike wabatshela usibana base fika kwena bakubuyisele eceleni kuthiwa nami usibana namnyaka kuthiwa loya konke emsebenzela. Faith must give you unique results. Faith must give you results that are undeniable. Even when you cannot tell the process. But so what Jackson gives results that are undeniable. And was of cars with ganja. But the day you answer your actually the keeper. Must be back. Faith will give you means. And it will sustain you where means fail. You can't trust means for living. Ukholo liyasebenza lusinika imizi lusinika imali lusinika izimoto lusinika konke. But siyanqaba ukuthi ukholo lube ngaphansi kwalezi zinto. Kufanele ukholo lube ngaphezulu komuzi. Oh Lord, ufike kube neroof yalekhaya ngaphezulu kube neroof ekuthiwa ukholo. Kube nebalance enhle yemali ebhenki ngaphezulu kube nebalance engaphezulu ekuthiwa ukholo. Ungavuma uba nemali ukholo lungabi khona. You are at a risk. Ungavuma uba ne-medical aid kodwa ukholo ungabi nayo. Ngiyacela namhlanje ungahambe emonto enhle kanti ukholo lokho. Ngiyakululeka if there's one thing that you must work above everything that you have called means nasi siluleka work your faith. The faith that has given you means is very much aware that means are limited. I told you the other day, ngathi imali isebenza ngoba kuvula isitolo. So uma ukhona lokunikeza imali, usuhlala emalini, hlala ukholweni olugadele imali. Angiphinde ogcina isitolo sisebenza, imali isebenza ngoba kuvula isitolo. Manje savala isitolo ufanayo. Walamba uzukhala, masivali usivaliwe. Ngoba imali inamandla ngoba kuvula isitolo. Manje savala isitolo amandla awasabonakala. Angiphinde ogcina imali inamandla ngoba kuvula isitolo. Manje nje savala isitolo amandla imali awasobonakala. Isebenza ngoba isitolo sivuliwe. Uma ufuna ukwazi inamandla anani ilinda isitolo. Manje masivula u9, manje akashaya u9 ayilutho. Ngeke kubonise lutho. Mangehlisa umoya kuleli point lami. U-Israel waphuma eGibhithe umanaged. U-Israel waphuma eGibhithe ucebile. When they left Egypt, they left with the ability to trade because uNkulunkulu gave them silver and gold. Lonke laba belisebenza baphuma nalo. Bahamba endleleni kwaphela ukudla. Kanti le ndlela bayihamba ayinasitolo. Angiphinde bahamba endleleni kwaphela ukudla. Kanti le ndlela bayihamba ayinasitolo. Lo banika imali uvalile isitolo. Lo banika imali uvalile isitolo. Ithi incwadi engcwele babonto isitolo sikho imali ikhona. Senze nje ngodwa Moses sicela ukudla. They knew ukuthi noma imali ikhona isitolo singekho ukudla kusazoba khona. Imali sayifike la ingasebenzi khona ngoba isitolo sivalile. Kodwa ukholo alilinde isitolo. But Moses sicelele le money ehlezulwini is the money that they could afford. Sibathatha kancane. Akusiyintandane lezi ave kuthiwa kwenziwa lento banikelela banayo imali eyanele yokuthenga ingxaki isitolo asikho. So the food that God gave them is the food that they can afford. Washo ukuthi even though they are able, they can afford, but there's no shop. But because means are failing, faith had to take off. Angikululeka i-medical aid isebenza ngoba udokotela ekwazi ukusebenza. Uzophinda ogcina ulahlekile lo. Ngithi mina i-medical aid isebenza ngoba udokotela ekwazi ukusebenza. La esileka khona nayo iyami. Abazwanga ngithi i-medical aid isebenza ngoba udokotela ekwazi ukusebenza. So uma udokotela efika la ethi hayi yahluleka. And man say finally ukholo to take over. I'm saying ukholo will give you means and faith will sustain you when there are no means. Nikhona bazalwane bami because ukholo liyazi ukuthi somewhere somehow kuzoba nenkinga sengiyanga sevaleni.
asisinote istatement eziwu-2 mhlongo zikaJesu, Matthew chapter number 9 and Mark chapter number 5. Statements sokuqala zikaJesu ziku-28 lapha ku-chapter kuMatthew ekhuluma ney'mpumputhe uthi bona, do you believe that I'm able? Do you believe that I'm able? The statement is serious. Do you believe that I'm able? Laba kuthiwe basuke bemlandela bemmemeza bethi sisize weJesu, impumputhe sisize zamlandela sase zayongena endlini. Masingena la ekhona uJesu wasejikela kuzona wathi niyakholwa ukuthi ngiyakwazi ukwenza lokho. The statement sithi, though I have an ability, but it is dependent on your faith. Nginakho ukwenza kodwa kuncike okholweni lenu. So kungenzeka nifike nimemeze ngoba ninamavoice kodwa ukholwa lokho. Angazi bangakule ntabeni abala ngoba bakwazi ukukhala kodwa ukholwa lokho. Angiqale phansi. Angazi bangakabala entabeni bala ngoba bakwazi ukumemeza kodwa ukholwa lokho. Bathi sebefikile kuJesu sebemmemeza indlela yonke. uJesu wasethi bona niyakholwa ukuthi ngiyakwazi ukwenza lokho. So the statement says uma kwenzeka ningabuki mina buka lokholo lwenu. Sengiqedile uthi uJesu niyakholwa yini ukuthi lokho ngiyakwazi ukukwenza. So if it happens uma kwenzeka akusimini ukholo lwenu. Njani na uMark 5:34 usitshela sekuphila umama. Uthi uJesu wathi kulo mama, awu mama ukukholwa kwakho. Kuphuma amandla kuJesu. uJesu wabuza ubani ongithintile. Wavela umama wathi hayi imina ngikuthintile wachaza sonke istory. uJesu akasayikhuluma indaba yamandla. La waphumile. Kunalokho usekhuluma udaba lokuthi yini ekhipha amandla. Usethi ukukholwa kwakho kukusindisile. Angimemezele nje abantwana basekhaya sibanjezele ukukholwa otherwise yonke into ethi ilungile. Mangasebenza ukholo lwakho, mangasebenza nje, mangasebenza ukholo lwakho. Bazali mangasebenza ukholo lwakho, mangasebenza ukholo lento ilula nje, mangasebenza ukholo lwakho. uNkulunkulu uneplan enhle ngempilo yakho. Kodwa kuncike ekutheni uyakwazi ukuyithatha yini. uNkulunkulu unecebo elihle ngempilo yakho. Unamandla angakwenzela noma yini kodwa kuncike ekuthaneni wena uyakwazi ukuthatha lokho. Mangifundele le verse uHebrews 11 usixoxela udaba lukaAbraham. Uthi uAbraham Thixo nginikeza unyana nangempela uNkulunkulu uyamnikeza indlalifa. uNkulunkulu uyamnikeza indlalifa. Bayasuka after some time uyabuya uSumakade uthi hey lethi indlalifa ibe umnikelo. Nikhona uyasuka lo baba uyayithatha indlalifa ukuthi ayoyenza umnikelo. Mayithatha le ndlalifa ehamba nayo seyumnikelo this time. Mehamba nayo endleleni sebezoqala bakhuphuke bebheke entabeni. Ithi indlalifa hey baba siukhumbulile umlilo neenkunzi sizikhumbulile kodwa sikhohlwe umnikelo sacrifice. Ukhona kodwa wanile sikhohlwe isacrifice. Sekufanele athi uNkulunkulu sekufanele athi uAbraham hayi wena isacrifice. Nikhona bazalwa sekufanele athi hayi khuleke ngokuqoba lapha wena sacrifice. Then Abraham said to his son, hayi uNkulunkulu uzozibonela. Nanampela mabefika entabeni sebezokhuphuka beya phezulu. Ithi incwadi wayesethi engcekweni zakhe hlalani la mina nomfana sisakhuphuka kuyonqula uThixo sizawubuya. Now uHebrews 11:19 usiyasichaza ukuthi kwenzakala. Uthi Abraham faith made it logical to him that God could raise Isaac from death. Lord ukholo ke ungayi-arguisha indaba yalomfana.
vele uma ekuthaneni uzobuya naye. Sengavala incwadi sami ngathi ukukholo kuyena uyabona njengoba umbamba uNkulunkulu uthi umnikelo wena qhubeka uthi indlalile. Ngathi zahlala phansi kabe ngathi ukukholo kuyena uyabona uNkulunkulu wathi kuye ucela indlalile wavuma naye wathi indlalile useyashintsha uthi umnikelo wathi ukholo mnyaka ashintshe yedwa. Ushana phansi landathi ukhola hayi ungatatazeli umbona efile noma umbona edlifa. Basalwana lathi ukholo uIsaac umbonaphi umbona efile noma umbona edla ifa. Wathi uIsaac imbona edlifa wathi ungasakhuluma ukuthi yeke athi umnikelo mnyeka athi umnikelo basalwana mnyeka athi umnikelo ungasakhuluma ukuthi bamba lokho indlalile. Nasi statement esesingisi ungasinaki. Faith put you ahead of manifestation. You see it before you see it. Ukholo liyanqaba ukuthi uyibone ngoba usuyibona lufuna uyibona ungakayiboni ukuze uyibone. Faith put you uthi umbhalo wamaHebheru uAbrahama wakho ukuthi noma angayibeka etafuleni ayishise ngeke kodwa kuzoma lindi. Ngiphinda uAbrahama lithi iBhayibheli wakho uthi noma angayibeka e-altar abase umlile ishe ibe umlotha akazi ugodwa kuzolila ngoba lwathi ukholo kuyena uyohlanganisa umlotha. Lwathi ukholo kuyena namhlanje ngathi ngingakhona ukukholwayo nje lo moya yethu. Lwathi ukholo uzohlanganisa umlotha angeke usukela wedwa. Angiphinde ogcina lwathi ukholo kuyena umbone efile nombone ubaba zamama asikwazi ukubiza ngendlalifa bese ufa wena kuqala. Angiphinde ogcina asikwazi angazi ukuthi bakubize ngani angazi bakubize ngani kodwa namhlanje ngizokululeka nje khona into engcono wena uzibonaphi. Angiphinde ogcina angazi bakubize ngani angazi bakubiza ngani kodwa mina ngicela ukubuza wena uzibonaphi. Ngiyazi ukuthi bakubiza ngani mhlawumbe khona ukukhamba bakubiza kulona namhlanje selungisa le ndaba wena uzibonaphi. Noma ngabe kuthiwa khona ibhodo lapheko wabizwa kulona nanginandaba nalelo bhodo mina ngikhuluma ngoSimakade ebiza uIsaac ngomnikelo kodwa ukholo lukaAbrahama lashintshisa uThixo. Ukholo lukaAbrahama la uThixo uthe umnikelo zisa umnikelo uAbrahama so much that uNkulunkulu mayekhuluma ngoAbraham akade akamnikelanga ukuthi wamnikela. Sewesinye story leso uNkulunkulu says lokumthatha aphume nayo seqedile. Ngizongibambezela lento uNkulunkulu nje njengoba amthatha waphuma nayo usekaqedile ngayo nikhona abazali bami. Let me paint the picture. Part of my profession ngumark ukuthi angibonakali ngenxa ukuthi umuntu obukekayo iblogs nodata bonke ngiyakwazi ukuphakamisa udongo. Nayo into eyenzakalayo makufika umuntu kumina athi cela ngimakhele indlu ngithi kuyena iphi ufika nayo lenzo yakho ngikale phansi makufika nje umuntu kumina ethi Msimanga cela ungakhele indlu ngithi kuyena iphi bese khwashuzisa khipha iphepha libele athi nansi leli phepha is a complete building. Amanye architect asekwazi ukudweba ifurniture phakathi mayidweba le furniture uyibone le furniture it's a complete building. Mawubona simba asiqali
mawufika nefosholo ungathi siqala indlu asiqali. Indlu is completed. We're beginning manifestation of the finished work. uNkulunkulu wathi maye mbone efika nje entabeni wathi awuseqedile uAbraham hlehlisa umfana nansi ngqa awukwazi sowukholiwe. Romans 10:11 loyo okholwayo akasoze ajabhiswe. Loyo okholwayo akasoze. Ama-translation esisasebenzisa amagama amathathu lithi shall not be put into shame. Amanye shall not be disappointed. Amanye shall not be discouraged. Umungakholwa there's a terrain athe uJesu loyo okholwayo all things are possible. Our target is possibility for all things. Our target is possibility. Funa kwazi ukuthi masike free. Hey, basama, ufuna kwazi ufuna mase kuhluleke konke. Babuza endlini ubusa ndiza. Ngifuna nje kini bazi ukuthi mase besebenzani bayazama kini. Bazama lapha basame lapha bazama lapha. Babona ngathi akulungi bese bethi azothina asizehliseni. Asicela usandile athandaza. Uqale phansi. Ngifuna kini kwaziwe ukuthi uma yonke imizamo seyihlulekile. Malume ubonile nawe ukuthi lo muntu omlandile uhambe nemali inkinga isasele. Asiceleni usandile ngeke siluke sixakeke kunomuntu othandazayo ekhaya. I'm saying the level of your faith must pose a challenge to everyone. When we live in average because we have average results. Bona bangawucela umthandazo kini ngoba nawo bantu izinto ezibabambisa. Ase office nje kuba baze balanda umthandazo ukhona kodwa. Or local lwakho makes no difference. Your presence must be measured. We must come to that level. Because we must have put together all the moves of Egypt to us ngamthola yini. Ukhona financial crisis, economical crisis. Ngoba wathi wena asiyeke nisifundiso, asifuna nomoya kaJehova. Yesha moya oye May you receive the spirit of faith tonight. Yes, oh yeah.
usebenzela pha usebenzela pha for the last time. Usebenzela pha siyabonga baba shandaya siyabonga Jesu yeshamo oya Sikhuleka sona siyabonga baba we are all praise wonke umuntu ola uyakhuleka siyabonga Jesu sithandaza njengabafundi bakho increase our faith yandisa ukholo lwethu. Oh, we pray for the spirit of faith. Oh, for your word says we have the same spirit of faith. We are praying for the same spirit of faith in the name of Jesus Christ. The answering faith, the healing faith, the saving faith, the delivering faith, prospering faith. Hey, we are praying, my God, give us faith to live. For your word says we walk not by sight but by faith. Sipukholwa Shandana bakoma siala bakopaya. In the name of Jesus we pray. We give you the praise, oh Lord, we worship you, we bless your holy name. For there's no other God like you. Yamgena ukuthuma namandla nobukhosi nenkazimulo. Bona bonke oThixo akekho njengawe. We worship you, Father. We bless your holy name. Thank you. Siyabonga baba ukuthi sawubindi